Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. So kwivideo yethu namhlanje ngikuphathele indaba engokwezi Ndlovu adedlala indawo kaNobuntu lapha kumkhokha. Phambilini kwavela ukuthi ukwezi Ndlovu ukhulelwe nangempela ke sabona kumkhokha bemreplacer ngaye ke ukwanele Mthethwa. Ukwezi Ndlovu kwenye ama video yakhe waveza ukuthi ke uyozebelethe ngonyaka ka2024 nangempela ke mbukeli kunjalo ugcineke evezile lapha ku Instagram wakhe ukuthi ke ugcine ebelethile and usurprise abantu abaningi lapha yena ukwezi Ndlovu eveza ukuthi ke ugcine ethole amawele abafana. Ngiyathemba ukuthi uyasibona ke leso sithombe lapho escreenini, ngithi simbongele simhalalisele. Indaba yakhe ukwezi Ndlovu imangaza abantu abaningi ngokuthi uthola amawele. Abantu ke impela ade bekhombisa ukuthi ke bamangele lapha kuma comment kuyoke le post yakhe ayenzile. And abanye abantu ade bebuza ukuthi ke ubuya nini kumkhokha njengoba kade bembona ukuthi usebelethile. Indaba yakhe ke leyokubuya kumkhokha ngoba ke sasibhekile before akuveleke ngempela ukuthi ke ubuya nini, kodwa ke ngoba ke sebelethile maybe khona ke sokuzwa makhamba ke isikhathi. So zinjalo ke indaba ade ngikuphathele zona ngaye ke ukwezi Ndlovu. Indaba ke impela ethusa abantu abaningi, indaba ke impela emangaza abantu abaningi ukuthi ke ugcine belethile, ugcine belethe wona amawele. Injalo ke mbukeli cela ukuthi ungakhohlwa nje ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.